Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Nibonile kwi-RHOD uLaConco la bekhuluma khona noLondi noMabusi ethi uMakhumalo uwumuntu oshintshayo, kwesinye isikhathi uhold, kwesinye isikhathi ucold, ngesikhathi behlangana experience yakhe. So abanye abantu bafile ngathi uLaConco urecruiter the housewives ukuthi basayide naye, mhlambe kube nebeef noMakhumalo. So angazi ukuthi wena uyibona kanjani, but mina bengithi ake sibuke uMakhumalo kwigumbi lamakhosikazi. Nenibona ukuthi ukhuluma ngale ndlela yokuthi unezinto eziningi afuna ukuzisho, abanye ezekhuluma phezulu kabo. Ngikhumbula kukhona i-guest speaker ubaba lo ade khona kuma episode awu2 mangaphosisi noma awu3, naye ubemvala umlomo, abantu baze becomplain bethi phela abanikezani ithuba ngoba ukhuluma kanye kanye kwenza ukuthi abantu bengazwani. Siyazi kuMakhumalo ukhuluma ku-radio, usebenza ku-radio so ukukhuluma ukujwayele. But manje masibuka uMakhumalo kwigumbi lamakhosikazi uThokhethile, mase sibuka uMakhumalo ngapha ku-RHOD, kungathi unovalo kancane, ngisho into enjalo. Angazi ukuthi ngizochaza kanjani ngoba ngibona nje ukuthi bamthathe uLaC umthathe ngaleyo ndlela le yenza ukuthi abantu bebe nomsindo. Mase kuba uMakhumalo lokuthando nesithembu, phela umuntu oyedwa ke Nkosi yami, ingakho ngizokhuluma ngakho konke. Mase kuba uMakhumalo lokuthando nesithembu, okhulumayo ibuye engakhulumi. Manje sizothi uMakhumalo njani? Sizothi uMakhumalo ilo osimotivateayo ku-social media, uMakhumalo ilo okuyigumbi lamakhosikazi, uMakhumalo kahle kahle i-personality yakhe sithatha yiphi? Ngoba ngale kwigumbi lamakhosikazi ukhululekile, uyakhuluma, unosisi bakhe uMacele noMayeni. Ngalana RHOD siyayibuza ukuthi uMakhumalo uzokwazi ukuyimela, phela bengamxhaphazi, bengakhulumi naye kanjani ngoba nakho iphuma kwisithembu, ngoba nakho yena emusha, into enjalo. Ngoba phela ikhona lento le yakwi-RHOD ukuthi kufanele kube nedrama, kufanele kube spicy. Manje omunye kumele egcobe ikhona lo munye. Manje sibuza ukuthi uMakhumalo uzokwazi ukwenza leyo nto leyo, noma uMakhumalo bamlande because uzosimotivate. Mase siya ngale kuthando nesithembu, uMakhumalo kuthando nesithembu uyazithulela nje futhi akacasuki. Mina ngize ngithi uMakhumalo le character yakhe yakuthando nesithembu ayikho. Ngiyazi ukuthi abanye bazongiphikisa, mhlambe bazothi fanele ufunde kuMakhumalo. Ngiyathanda ukufunda kubantu and kubantu ngibuka izinto eziningi, abantu osebenza nabo, abantu nje ohlangana nabo, because kuma-spaces bakubona kuba abantu balandelayo because they inspire you. Kodwa manje masuthatha umuntu umbeke njengawo ukuthi hayibo, umuntu mengasho into kanje kimi, ngingavele nje ngisimile, ngibheke phansi mase ngiyathula. Hayi, noma yimi nomsangano, mina angimfuni umuntu ozwakalisa ukandamayo nomunye umuntu noma yinini. Asihloniphane ukuze nami kuzoba lokuthi ngikuhloniphe. Vele kukuhlonipha nje into okufanele sihlezi nje sinayo nobuntu, kodwa phela kusho ukuthi asizuhleba. Bese ngibuza-ke mina ukuthi manibuka uMakhumalo lo engimbali kule ndawo ezu3, mase ngibuka uMakhumalo lo kwi-RHOD, ngabe uLaConco uqinisile ukuthi uMakhumalo unokuzenzisa noma uLaConco unokuzenzisa? Angisa-understand ngoba phela noLaConco shuthi unamagqubu maye bala into endala kanje, shuthi unamagqubu phela, kodwa unawo amagqubu maye ekhaliswa yileya ndaba. Hayi baba yini futhi, ngiyoze niphume nami ngabe